Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha uthola isipho. Ukuphupha uthola isipho esihle osijabulelayo kuwuphawu oluhle kakhulu lokho. Leli phupho lingachaza ukuthi kukhona izibusiso ezisendleleni futhi zizokwenza impilo ibe mnandi noma ikujabulise. Kungaba impumelelo noma into oyilindele isikhathi eside. Leli phupho lingasho ukuthi kukhona abantu abakhombisa uthando, ukwazisa noma ukukwamukela. Kungaba abangani, umndeni noma umuntu okhethekile empilweni yakho. Leli phupho lingabuye lichaze ukuthi kukhona amathuba amasha okuqala impilo entsha noma uhambo olusha oluzokwenza ube nenjabulo yangempela. Ukuzizwa ujabule ngesikhathi uthola isipho kungaba inkomba yokuthi impilo yakho ikahle futhi unokwaneliseka. Ngamafuphi, ukuphupha uthola isipho esikujabulisayo kuyiphupho elihle nelikhuthazayo. Lisho ukuthi izinto ezinhle zisendleleni usuzozithola noma usuvele unazo, kodwa mhlawumbe awukaqondi ngokuphelele. Yelula izandla zakho umukele izibusiso. Siyabonga, nisale kahle.